Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe iy'ndaba ey'shisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu inkulu iy'ndaba laphana wey'ngane zakwethu. UThibela useveze laphana obunye ubufakazi laphana wey'ngane zakwethu esingazi noma buyiqiniso, kodwa-ke uma uchofoza leya linki leyana ayifakile ngempela aliveli-ke igcokama, kuvela enye nje insizwa esingayazi-ke laphana wey'ngane zakwethu. Uveza ukuthi umthandeni naye akalona inxusa lakaKhadi, kuphela nje uyacela ukuthi ashuthe nje laphana nabelungu abasebenzayo laphana wey'ngane zakwethu. Uphinde wakuveza ukuthi yena uyahamba nje afike acele nje laphana wey'ngane zakwethu, akalona-ke nje inxusa. Mina ngiyafisa ukwazi ukuphawula kwakho ukuthi wena uma uchofoza nawe kuleya linki uyalibona yini igcokama, noma kuyiqiniso kangakanani ukuthi ngempela akalona inxusa laphana wey'ngane zakwethu? Uma umusha ngiyacela ungene laphana kwi-comment section yizwe ukuthi wena ngabe uthini okwakuphawu. Cindezela nebhelu ukuze uzothola njalo ama-notification uma siposta ividiyo entsha.